kaJesu Kristu lo ufuna ukuhlukanisa izinto zombuso zasemhlabeni nomfowabo ufuna uJesu Kristu abe umahlukanisi. uJesu Kristu uyamtshela ukuthi ubani othe mina ngumahluleli noma ngumhlukanisi wezinto zasemhlabeni, kodwa manje kwincwadi kaJohane uthini? Umbuso wami awusiwo walelizwe. Umbuso kaKristu yilo esifundisayo, akuwona walemhlabeni. Ingakho sithi ke sihlale into zasemhlabeni. Khohlwa ukuthanda imali kakhulu. Ngoba uma uthanda imali kakhulu wena usuyenza isithixo imali, usuyikhonza ngaphezulu kwaNkulunkulu. Khohlwa ukuthanda amantombazane kakhulu ngoba lo moya uhambisana nomoya ofebe. Lo moya ofebe ukuthi manje wena uthanda izinto ezidalwe uNkulunkulu kakhulu ngaphezulu kwakhe oyinkazimulo engabhubhiyo. Yes Lord. Uma umbuso wami ubungowalelizwe, izikhonzi zami zaziyakulwa ukuba nginganikezelwa kubaJuda. Yayizwa lonto leyo? Amen. Ukuba wezela ukuzobusa lemhlabeni, ezoba inkosi lemhlabeni. Sikhuluma ngenkosi yasemazulwini. Inkosi ebusa emhlabeni, ebusa ezulwini, ebusa ngaphansi komhlaba, ebusa yonke into. Engafuneki ukukhonzwa ngabantu ngekwenyama. Ngoba ukuba phela ke wayeyinkosi ezobusa lemhlabeni. Saso babezomlwela abapostoli, wayezoba neqembu lakhe labantu abazolwa bemlwela ukuthi ke angafi. Kodwa wathi hallelujah, glory to God. Wathi intando yaNkulunkulu mayenzeke. Amen. Amen. Konke kubhaliwe ukuthi ifuneke abethelwe ukuze ezokuprova ukuthi uyinkosi yamakhosi ngokuthi afakwe emgodini. Uma umbuso wami ubungowalelizwe, mase faka emgodini ngosuku lesithathu bese yavuka. Yes Lord. Njengowesiprofeto. Yes Lord. Ukuthi yena akayona inkosi yasemhlabeni. Yes Lord. Uyinkosi yakhona yonke ezulwini, emhlabeni, ngaphansi komhlaba. Ngoba waqhamuka ezulwini, waphila emhlabeni, wangena ngaphansi komhlaba, waphinde wavuka ngaphansi komhlaba, weza emhlabeni, waphinde ezulwini. Yes Lord. Inkosi yamakhosi. Amen. Jesu Kristu. Hallelujah. Thank God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Amen. Akayena umahluleli Amen. wezinto Amen. zasemhlabeni. No. Amen. No. Yes Lord. Uthi umbuso wakhe wasezulwini. Amen. So ifa sika lona ifa lokuphila laphakade. Amen. Yes Lord. Kanti yini yenza ukuthi uJesu Kristu athi ke ngiyindlela. Amen. Ngiyiqiniso. Amen. Ngokuphila. Amen. Amen. Athi gcinani imiyalelo yami. Yes Lord. Athi ngiyahamba mina kodwa ke le niyakhona nikazukuya nina. Amen. Aniyazi indlela. Amen. Niza kulinda umthokozisi. Yes Lord. Umthokozisi umoya engcwele. Yes Lord. Hallelujah, glory to God. Umoya engcwele bese ukhona usufikile umthokozisi. So yaqala manje uhamba ngendlela kaKristu. Umoya engcwele bese wehlela kuwe. Bese uphila ngokomoya engcwele. Lento esishumayelayo kuwena isidlo. Isidlo esimnandi. Iwuju. Yes Lord. Ubisi, inyama. Amen. Amen. Usedilini noKristu. Amen. Udla noKristu. Amen. Uthi amen. Hallelujah. Ngoba lemfundiso le kuwena iletha ukuphila. Iyakukhulula ezonweni. Amen. Iyakukhulula. Amen. Ebumnyameni. Amen. Iyakukhulula. Hallelujah. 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 Yes Lord. Iyakukhulula emakatangweni. Lemfundiso le kuwena uma ukholwa uKristu umoya engcwele kuwena. Amen. Phumile emhlabeni. Amen. Amen. Uphumile ezintweni zomhlaba. Incwadi ngokaJohane isahluko sesithathu. Incwadi ngokaJohane isahluko sesithathu. Verse 31. Verse 31. Ovela phezulu. Ovela phezulu. Kwakho konke. Ovela phezulu. Ovela phezulu. Ovela phezulu. Uphezu kwakho konke. Ovela phezulu. Uphezu kwakho konke. Ovela phezulu. Uphezu kwakho konke. Uvele phezulu. Uphezu kwakho konke. Hambe ovela emhlabeni. Ungowomhlaba. Ukhuluma okomhlaba. Ukhuluma komhlaba. Ovela ezulwini uphezu kwakho konke. Ovela ezulwini uphezu kwakho konke. Kodwa wasemhlabeni ukhuluma komhlaba ngoba ungowomhlaba. Amen. Ngoba ungufona uze ngaphansi.
akubonileyo nakuzwileyo lokhu ufakaza ngakho, kepha akakho owamukela ubufakazi bakhe. Akekho umuntu ofuna ukwamukela ubufakazi balofela ngaphezulu. Bafakazelana bodwa laba namakhosi lawo emhlabeni. Afakazelana bodwa eshaya isigungu ehlangana wodwa ukuthi abulele uKristu. Amen. Owamukela ubufakazi bakhe ulubekile uphawu lokuthi uNkulunkulu uqinisile. Uma wamukela imfundiso ebhalwe phansi, yindaba thina abantu bathi ama scripture ayiphambanisa wodwa eshayisela ngamakhanda. No, haleluya. Ngoba yini umfundisi wakho ofundisayo noma ngendlela ofunda ngayo ufunda ngokwenyama, ufuna ukufunda ngendlela wena ezokwenza ukuthi wenze inganuko zakho zokwenyama, kodwa iBhayibheli lithi no. Wonke umuntu funeka athi amen. Kumoya ingcwele ithile incwadi ophinde. Hallelujah, glory to God. Ovela phezulu uphezu kwakho konke. Lo ovela phezulu unolwazi olungaphezulu kwenu nonke nina niphila lemhlabeni enizelwe inyama nenyama eniphuma enhlabathini. Ovela emhlabeni ungomhlaba. Lo ovela phansi emhlabeni umhlaba. Lalela. Uvela emhlabeni anithi inhlabathi le. Amen. Ukhuluma okomhlaba. Lo ovela emhlabeni inhlabathi. Ukhuluma izinto zasemhlabeni enhlabathini. Ovela ezulwini. Ngoba lo ovela ezulwini konke uphezulu kwakho konke. uJesu Kristu akafaka. Amen. Walala ethuneni. Emva kweinsuku ezintathu wavuka. Amen. Yebo wafela esiphambanweni. Kodwa waphuma umoya engcwele wawushumayela ebathuneni. Bavuka babefileyo baba ufakazi abangcwele. Babonakala. Emzini ongcwele baba nofakazi abaningi. Wasala uJesu Kristu izinsuku eziwu40. Washumayela ivangeli. Walishumayela ivangeli uJesu Kristu. Amen. Akubonileyo wabavula ukuqonda abapostoli bakhe. Ingakho baba nobufakazi lokuthi ke khona into ethi haleluya glory to God. Khona into ethi umoya engcwele. Umoya engcwele wathi esehamba encwadi kaLuka wabatshela ukuthi ke hamba nina izona zonke izinto enginitshelile ngisenani ukuthi indodana yomuntu kufanele ihlushwe. Amen. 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 Ivuke ngosuku lesithathu bese thunyelwa izwi lenkosi. Yes Lord. Noma lokuphenduka. Yes Lord. Yes Lord. Wathi kade nina hambani neJerusalema nifike nilinde. Hambani. Ngizakuthumela isiphiwo sikamoya engcwele. Amen. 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 Ngiphi? Amen. You can start from verse 44. Hallelujah. Incwadi ngokukaLuka. Incwadi ngokukaLuka. Isahluko sama24. Yes sir. Ivesi lama40. Yes sir. 4. Yes sir. Wayesethi kubo. Yes sir. Yiwo lawo mazwi. Yiwo lawo mazwi ami. Engawakhuluma kini. Ngisenani. Ukuthi kumele ukugcwaliswa. Kumele ugcwaliswa konke okulotshiwe embhalweni yabaprofethi. Emthethweni kaMose. Nakubaprofethi bonke. Nasemahutshweni. Khona wayesevula ukuqonda kwabo. Wayesebavula ukuqonda bonke wasebacacisela zonke izinto ekhulume ngazo. Wasiletha obala bavuleke ingqondo ukuze baqonde imibhalo. Ukuze ba-understand imibhalo lento yenzile la kumina uKristu. Wathi uqonda ukuze ngikwazi uqonda imibhalo. Ingakho ngakwazi ukuthi ngenza ama-scripture a-contradictane. No, ngenza ama-scripture ahambisane abe in line nento eshiwo uKristu. Amen. Wathi kubo kulotshiwe kanje ukuthi uza kuhlupheka uKristu. Konke kubhaliwe ngaye. Naku kuyafezeka manje ukuthi kuthiwe uKristu uza kuhlupheka bese avuke kwabafileyo. Ngosuku lwesithathu kushunyayelwe bese kushunyayelwa egameni lakhe ukuphenduka. Yes sir. Kube ngokuthethelelwa kwezono. Izono kufanele zithethelelwe uma uphenduka, uma uzwile izwi ezizweni zonke. Izizwe zonke. Kuqalwe eJerusalema. Nina ke ningofakazi. Banezo zinto. Nina ke ngoba nibone konke. Nangiphatha nadla nami nahamba nami. Yes Lord. Nabuthola ufakazi bokufa ngivuka. Nina ke ningofakazi bazo zonke lezi zinto ngoba ngibonile ngibuye kufeni.
Nganivusa uqonda, nganifundisa ukuthi le ncwadi le ifundwa kanjani. Le mbhalo le ihambisana kanjani. Amen. Bekani ngiyakuthumela kini. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Bekani ngiyakuthumela kini isithembiso sikababa. Kepha hlalani emzini. Nize nimbathiswe amandla avela phezulu. Avela phezulu. Amen. Hlala eJerusalem ulinde. Ingakho sithi ke uma incwadi besifundisa uActs 2:38 ithi phendukani. Baphathiswe nonke egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Thethelelwe izono. Hallelujah. Bese uyalinda njengoba thina khona hallelujah. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Wathi walinda ngithi. Amen. Kushunyayelwe egameni lami. Ngishumayela egameni lami. Ukuphenduka kube ngokuthethelelwa. Ngokuphenduka kube ngokuthethelelwa kwezono ezizweni zonke. Kuqalwe eJerusalem. Nina ke ningofakazi balezo zinto. Ningofakazi balezo zinto. Bekani ngiyakuthumela kini. Isithembiso sikababa. Kepha hlalani. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Nize nimbathiswe amandla avela ezulwini. Hallelujah. Silinda mawuqeda ukubhabhathizwa waphenduka. Usuhlale manje ulindele isipho sivela phezulu. Hallelujah, glory to God. You understand? Hallelujah, glory to God. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Siyambonga uJesu. Amen. Ukuthi asenze sibe nokuqonda. Mase befuna ke manje sibavezele hambe kokuqala ku chapter 2. Straight chapter 2 from verse 1. Ngesikhathi seke esebalindisile ukuthi ke bahamba eJerusalem. Bafika usuku olukhulu, usuku lePentecost. Kwase kwenzakalani? Incwadi yezenzo isahluko sesibili. Yes sir. Iverse lokuqala. Yes sir. Kwathi sekufike usuku lwePentecost. Kwathi sekufike usuku olukhulu lePentecost, usuku lezidlo. Bonke babona alikho isonto noma ibandla eliqanjiwe eBhayibhelini ekuthiwa ke ibandla lePentecost. Usuku olukhulu. Kwathi sekufike usuku lwePentecost. Usuku lwePentecost olwalubekiwe phansi. Bonke babebuthene ndawonye. Babehleli, akusho ukuba khona isonto lePentecost. Amen. So lento yena amaPentecost ayikho eBhayibhelini. Yeke iphumanile lo bandla. Bonke babebuthene ndawonye. Ngokungazelele. Kwavela ezulwini. Hallelujah, glory to God. Inhlokomo. Kwasekuvela ezulwini inhlokomo. Kwangathi eyokuvunguza. Komoya onamandla. Hallelujah, hallelujah. Yona yasigcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo. Amen. Kwase kubonakala kubo izilimi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kungathi ezomlilo. Kwangathi kuvela izilimi ezahlukeneyo ngathi ezomlilo. Zahlala phezu kwalowo nalowo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Base begcwala. Hallelujah. Bonke umoya ongcwele. Base begcwala. Hallelujah. Bonke umoya ongcwele. Hallelujah. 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 Baqala ukukhuluma. Baqala umoya ongcwele. Baqala bakhuluma. Ngezinye izilimi. Yes sir. Ngezinye izilimi. Njengalokho umoya wabapha. Ukhuluma izilimi ukuphimisela. Njengalokho umoya ukunika ukuphimisela. Acts 2:38. Hallelujah. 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 Glory to God. Siyabonga uNkulunkulu namandla, siyabonga Jesu Kristu. Wayethi uPetru. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani. Yilowo nalowo apaphathiswe. Egameni lika Jesu Kristu. Lalela. Ngizwe. Egameni lika Jesu Kristu. Incwadi lekhulunywe kuMathewu 27 verse 18.
iyagcwaliswa la ku Act 2:38. Amen. Act 2:38. Amen. And ushilo uJesu Kristu kwincwadi kaLuka Amen. chapter 50. Amen. I mean chapter 24. Amen. Ukuthi ke Amen. kuyakushunyelwa egameni lami ukuphenduka Amen. nokuthethelelwa kwezono. Yes, Lord. Manje uPetru Yes, Lord. usayigcwalisa Phendukani. uthi phendukani. Yilowo nalowo abhaphathiswe Yilo nalowo abhaphathiswe egameni lika Hallelujah. Jesu Kristu. Hallelujah, glory to God. Wonke umuntu ufuna abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Wonke umuntu ufanele abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Akekho umuntu ekufanele abhaphathiswe egameni lika Yise nelendodana nelika Moya eNgcwele. Akekho umuntu ekufanele abhaphathiswe ngokufafazwa ngamanzi. Akekho umuntu ekufanele abhaphathiswe ngokuphakamisa izandla abhekisa ikhanda phansi athi wamukela inkosi ngomsindisi. Phendukani. Yilowo nalowo abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Igama lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sika Moya oyiNgcwele. Uma ukholwa ile gospel lesishumayelayo uyabe sewaphiwa isiphiwo sika Moya eNgcwele. Uma uphenduka ubhaphathiswa uthethelelwa izono zakho uzivume izono zakho uyabe sewamukeliswa isiphiwo sika Moya eNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Thembiso sibekiwe asijiki. Abangakholelwa ukukhuluma ngezilimi nakuMoya eNgcwele asinandaba nabo. Bazodila noNkulunkulu ngendlela yabo. Amen. Thina kuthi labo abakholwayo yizwi elibhalwe phansi. Amen. Sidila nabo. Amen. Ngokuba isithembiso ngesenu Isithembiso esabo abakholwayo nesabantwana benu ngoba bangakholwa bazakulahlwa bazofaka emlilweni. esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi Zisindiseni. Zisindiseni